kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile Benkosi namkelekile kuSolomoya TV ngikhulu sibonga lethuba lokuthi sikwazi ukukhuluma nawe ngalesikhathi samanje sikwazi nokubuza imibuzo ezosiza abantu ukuthi babe nonzululwazi ngezinto ezithize zikamoya. Ngiyacabanga ke namhlanje isihloko sizokhuluma ngesihloko esithinta indaba yesidalo. Isidalo. Yebo. Oh, isidalo. Yini isidalo mkhulu? Isidalo. Yini indalo? Yini isidala? Yini indalo? Akusilandele siqale nje endalweni. Ukudalwa. Uma umuntu ekhuluma ngokudalwa. Ukhuluma ngento ethi mayihamselane nemvelo. Ukudalwa. Bese kuzobuya lapha ke sesibuza ukuthi yini isidalwa? Ngoba indalo iyafana nemvelo. Imvelo, indalo. Kuthi akube into eyodwa ngoba into edaliwe. Noma into ezivelele. Noma into evele ngaphandle kwesandla somuntu. Bese kuzoba isidalwa. Isidalwa ke kungenzeka ukuthi uhlukene kabili esidalweni. Ungenzeka ukuthi unemoya emibili esidalweni. Njenga singaze sikanekise ngenkosazana. Sikanekise ngehashi. Ihashi elumuntu. Njengokhona isitasayini esivela kukhona ihashi nomuntu ophethe arrow angazi noma i-Sagittarian Yiso. Yeah. Sagittarius. Yeah. Yiso ke isidalwa leso. Isidalwa somoya. Uyisidalwa somoya inkosazana isidalwa samanzi ngoba iwufishi iphinde futhi ibe umuntu. So isidalwa ke sisuka lapho ngoba ngisho size senze umzekelo ngesimo ebesenzeka masise emakhaya. Sibuka izinto ngendlela umuntu mayekuthi ukhubazekile besithi uyisidalwa ngoba akekho normally uabnormal lo muntu lowo akekho normally unento engasebenzi ngendlela esazi ngayo umuntu kodwa manje uyisishosho uhamba ngezinqo uyashoshela ngoba inyawo zakhe into ethile noma azikwazanga ukuthi sibe normally kwenzeke ngendlela esijwayele umuntu enza ngayo noma isandla omunye unezandla ezithe omunye unezithe izandla yebo izidalwa lezo futhi idalwa singasithatha silandele isimo sazo ngendlela yokuthi idalwa kunendlela abantu othola ukuthi umuntu akasiyo lento acanga ukuthi uyiyo yena. Umuntu ozala isidalwa akasiyo lento acanga ukuthi uyiyo ngoba manje ezale isidalwa bese ethi yena ayi uNkulunkulu mina ungiqalekisile wanginika ingane enje kanti angakho ngoba uNkulunkulu emqalekisile kunesimo esithile okufanele ukuthi ayibuza umbuzo ngaso yena ngalesi sikhathi kwenzakalani ezala lo muntu kanje. Abanye uthola ukuthi bazala abantu abathe izandla noma inyawo zithe noma ethe lo muntu lo muntu lowo ufoma noma wakha into ethile eyisidalwa ephilayo naye. Abanye uthola ukuthi bakhe ihlahla kunezihlahla ezihambile zathi amayilo kuzana amagatsha khona uthola ukuthi asongelele noma ahlangene noma abophene. Yebo umuntu vele wakhiwe wasuselwa entweni yemvelo noma yendalo ngoba imvelo nendalo ukuthi akube into eyodwa. Angazi ke noma mhlambe ngichaze kahle ni ungabuza umunye umbuzo. Isidalwa indalo imvelo into eyiwande. Mkhulu siyabonga. Manje mkhulu mawuchaza ngesidalo into engimangazayo ngoba thina sazi ukuthi ama star signs lawa sazi ukuthi mawuzalwe ngenyanga ethize star signs. So bese ngazi ukuthi idalwa manje sicela usichazele kabanzi la ukuthi mhlambe mawuzalwe ngenyanga ethizeni noma mhlambe uzalwe makuphela unyaka ukuthi mhlambe ngabe kusho ukuthi le idalwa lezi yizidalwa uhamba nazo na mhlambe mawuzalwe ngaloyo nyanga lezo njengoba bayibeka ihlukana kanjalo njengoba uchaza ukuthi idalwa ngoba thina besazi ukuthi ama star signs
mayisayibona mayichaza ngokujula ukuthi yizo idalwa vele lezo. Yebo. Uyazi uma ukhuluma kanjalo uthola ukuthi uzalwa ngoJanuary uzalwa ngoDecember kuyikuthi ke angakwazi ukuqondanisa ngokwazo ngiyophinde ngithinte indaba yazo mase ngiyilandele kahle sengitholile ukuthi esika January njengoba uJanuary kumasingana nje ngoba vele kahle uma ulandela izinto zezinyanga ukuthi ngiyochaza kahle kwamanye amavideo wami ukuthi uma ulandela ngezinto zezinyanga ngesintu ukuthi zishoni zisuke zisho lento osuke ikade yakhekile ngokwemvelo ngaleso sikhathi amagama nje esintu asho inyanga zonyaka amagama esintu asho into eyenzeka ngaleso sikhathi njenga uDecember uzibandlela uDecember uyabona ukuthi ngaleso sikhathi utshani busuke bubuningi indlela zivalekile ekade ivuleke ebusika angithi uyabona ukuthi ngoba kuzibandlela nje uDecember kukhomba khona ukuthi kuyizibili indlela noma kuyivalile indlela indlela ayisekho sekukhona utshani kukhule kakhulu utshani kwenza njani kwavaleka indlela uyayibona ingakho kuzibandlela kodwa siyithinta siyilandelanise kwamanye amavideo ethu bese ngibuya lapha embuzweni wakho ke uthi wena kungenzeka na ukuthi lokho kusitshela ukuthi ngoba uzalwe ngoJanuary noma wazalwa ngoDecember uhambiselana nasiphi star noma na yipi imvelo kulezi zimo zama star signs noma zezinyanga zonyaka ngoba ama star signs ahamba nezinyanga zonyaka ama star signs ahamba nezinyanga zonyaka omunye wabafowethu uke wakhuluma ngendaba yeMercury wathi Mercury itholakala iGemini itholakala kuMercury omunye wabafowethu uke wayithinta indaba enjalo and mawuthi uyabuka kule star signs seGemini abantu abahlangene ngamakhanda la njengoba behlangene ngamakhanda nje baphilaphi kusigidi mawuthi uyambuka usigidi wena okuyiMercury uyambuka usigidi akakwazi ukuhlukana akahlukaniseki usigidi ahlukaniseki ngoba ifluid nje akahlukaniseki usigidi usigidi uhlangene utshela uhlangene ungamaqanda ufana nokuzalwa komuntu kuthiwe umuntu uzala amawele kuneqanda elinye kwaba nelinye iqanda kwase kufertilize izipeme ezihlukene cha kufertilize esodwa isipeme kodwa manje kwase kuhluka kanjani kabili ingakho uthole laba abantu sebezala abantu abahlangene uthole bazala abantu abahlangene iGemini le angithi uyayibona ihlangene iphila kuphi kuMercury okusho ukuthi kuMercury kunabantu abahlangene usuke uzala isidalwa esiphila komunye umhlaba kodwa uzozizala kuEarth wena uyayibona ingakho singakwazi ukuthi sihambe singakwazi ukuthi sibe normal njengawo wonke umuntu uyisidalwa lo muntu lo ngoba akakwazi futhi ukuthi enzeni aphile emanzini akakwazi ukuthi aphile kulomhlaba normally ngoba intomfishi yona iphile emanzini awukwazi wena unormal nje ungesi ufishi ube umuntu ngenhla uyophila emanzini akwenzeki into enjalo awukwazi leyo nto awukwazi kodwa ke kuzobuya baphinde babuza abanye abantu bethi laba bathu wasemanzini kusuke kwenze njani kunezinto kuneyimfihle esifihlelwa zona ngokuthwasa komuntu emanzini ngoba emanzini omunye umhlaba emanzini omunye umhlaba okushuthi ngabe mkhulu bashuthi mhlambe umuntu uya ngamaphupho emanzini hayi ukuthi uya ngenyama kungenzeka futhi nakanjalo kungenzeka bakhona abasitshena ngokusobala ukuthi bona babuya phansi kwamanzi bese uyibuza ukuthi uphile kanjani kulomhlaba engesiyo intomfishi noma inkosi yamanzi ewufishi iphinde ibe indoda ngenhla uyayibona uzo ngoba phela ngalesikhathi engutomfishi okusho ukuthi uphefumula ngalama scales asukela la ngezantsi ayali njengofishi manje yena ke uphefumule kanjani lapha emanzini kuthiwa uhamba ube ngathi ukukhoma mawuyongena emanzini manje leyo nto leyo akwesiyibuke ngoba kufana ngisho ukuzalwa komuntu okusho ukuthi umuntu njengoba esuke ephile emanzini nje lapha ya bangasho kanjalo bethi umuntu njengoba esuke ephile emanzini usuke uphila komunye umhlaba lapha esibelethweni sikamama njengoba uphile emanzini nje iwona amanzi ongakwazi ukuhlala kuwo okusho ukuthi uthwase usesesiswini sikamama kunemfihle lapho okusho ukuthi uthwase uzalwe nayo lento iphila kuwe
hayi ukuthi uyothi wasemanzini yiwo amanzi kahle yiwo amanzi lawo ukuthi uphume esibelethweni vele esibelethweni uhlala kuphi emanzini yilapho ohlala khona emanzini kuphi esibelethweni yilapho thwase khona ngoba lento uzalwa nayo awuyithola usula emhlabeni bese kuthi uyahamba uyothwasa emanzini amaphupho asekuchazela ukuthi wena uzaleke kanjani asekuchazela ukuthi wena uke waphila kumuphi umhlaba kusho ukuthi wena umuntu wamanzi uyabona amaphupho asechaza ubuwena ukuthi wena uzaleke kanjani umuntu umuni kufanele ngabe uphila kanjani wena uyabona hayi ukuthi uhambe uyothwasa emanzini hayi angisho ukuthi ngiyakuphikisa lokho kodwa mhlambe kuyenzeka ukuthi benzeni bayohamba bayothwasa emanzini kusafanele ukuthi siyithole le nto siyijulele bese sijula bese siyabathola laba bantu abathi bathwasa emanzini sibabuze kahle uzobezwa bazokutshela ukuthi hayi ingane thina sinenkinga ukuthi kunemfihlo yethu lapha asikwazi ukuthi sikutshene imfihlo yethu ngoba le mfihlo yasemanzini izokwenzani izosibulala uyabona manje ukuthi sebebalekelani sebebalekela imibuzo ukuthi uthwase kanjani emanzini wabonani wena emanzini kwenzakalani wadlani kwenzakalani uyayibona yebo sizobabuza zonke lezo zinto lezo kodwa ke ngoba singabantu bakamoya nathi siyakwazi ukubamba silalele sizwe ukuthi bathini manje siyezwa ukuthi nithini futhi okay hayi siyabonga mkhulu manje ngoba sisakhuluma ngidalwa ngoba uke wachaza kwamanye amavideo wakho wakhuluma ngeyithunywa wathi Zayo 12 njengoba sikhuluma nanga manje ngazo leyidalwa lezi eziwu 12 nazo engabe ke into eyodwa nangabe kuyaqondana noma kuyasebenzisana na le mimoya futhi kusebenzisana kanjani kithi abantu besinto njengoba ngichazile ngathi ithunywa kukhona eziwu5 zasentabeni ukhona eziyisikhombisa zasemanzini abasemanzini nabaphezulu emkhathini ngithe phezulu khona ngaki 12 uhlanganisane u5 lo wasentabeni kube u7 wakuphi wasemanzini so manje uma lemimoya ihlangana lapha phezulu emkhathini yakhe ikhaya layo okusho ukuthi lo lapha emkhathini ongulizwi siyayisithi ungulizwi ungumnini ithunywa zabani zikamnini okusho ukuthi uyena odale zonke lezi zinto esizibona kuphi phansi emhlabathini naphansi emanzini okusho ukuthi ubona konke ufana neso elibonani elibona emanzini liphinde libone entabeni okusho ukuthi lezi idalwa mina ukuthi wakwafika umuntu kimi ebusuku wathi wena uyoba uNkulunkulu wasemhlabeni esho ukukhulu bento angembathise yona wayengasho ukuthi nguNkulunkulu wasemhlabeni ngoba nami sengaze ngiyithwale ngithi hayi nguNkulunkulu nguNkulunkulu uNkulunkulu olunye ulimi lolo ukuthi uNkulunkulu olunye ulimi soyithinta kodwa lezi ihloko ukuthi mhlambe isidala lokuyilandelana soyithinta lezi ihloko ungenzeka nayo isidalo ungenzeka naye uyimvelo lo muntu lowo okuthiwa uNkulunkulu yebo ngoba umoya uyimvelo uyisidalwa futhi umoya yebo sike sakhuluma nabanye boza wethu sathi masithinta wangibuza ukuthi ngoba mkhulu uthi wena ilwane kudala besihlala nazo kodwa manje bezimesaba umuntu bezizwa ngekhala ukuthi uyeza okusho ukuthi neso lekhala likhona neso lomqondo likhona neso leindlebe likhona neso lezandla uyifila lento likhona iso lenyawo kuthiwa sambeni ngenyawo ukuze siconnecte nabaphansi okusho ukuthi kuneso nalapha enyaweni uyabona okay ya kodwa ke asingangeni kakhulu kulezo besisakhuluma ngesidalwa nani nendalo yebo okusho ukuthi indalo nesidalwa into edaliwe into ezalwe injalo into edalwe injalo into eyimvelo evele injalo alikho iphutha hayi ukuthi kunephutha lapho mkhulu makuthiwa isidalwa umuntu yebo hayi alikho iphutha kufanele ukuthi ube nemibuzo ahlatshelwe lo muntu abongwe iyona engicanga ukuthi ingaba isolution noma into engaba lusizo kuwe ukuthi wenza kanjani ke mawusuzale lo muntu oyisidalwa noma oliwele ngoba iwele lisidalwa
isidalo iwele nje lisidalo ngoba laba bantu uthiwa umuntu oyedwa kodwa babe bahlukene labo bantu bahlale esibelethweni ndawonye uyabona bahlale kulamanzi ndawonye okusho ukuthi kunemfihlo ngale kwalesi sidalwa esingamawele kunemfihlo ngale kwalomuntu esithi thina ukhubazekile uyisidalo kunemfihlo yalabo bantu abahlangene ngamakhandi iKapa bathi kunento abafuna ukuyichaza ngoba beveza lesayini yeKapa abantu abahlangene ngani ngemiqondo uyayibona ngiyibona mkhulu ya isidalwa leso sikhuluma ngesidalwa yebo yebo ngingaqhubeka nje nibuze sizwe ukuthi kuthiwa mkhulu ngaba kuqiniso ukuthi igama elithi uNkulunkulu ukuthi hayi ukuthi lichaza umuntu kodwa lichaza ubukhulu bendalo. Uyabona lapho siyaya khona. Uyabona lapho siyaya khona. Ubuze ezinye zezihloko kufanele ukuthi siyithinte. Awukwamanje akwesithinte lesidalwa nalendalo. Ngoba vele mawuthi uyalandela uNkulunkulu ubukhulu obukhulu. Yebo umkhulu kamkhulu. Okusho ukuthi omdala komdala. Yebo makuthiwa omdala weinsuku okusho ukuthi omdala komdala. Yebo uyena uNkulunkulu uyena mkhulu kamkhulu uyena okhule wakhula. Yebo isimo esinjalo nje isimo esinjalo angazi ke noma mhlambe seni phendulekile noma sekwenzekile senikhulume kahle ngidlulisile lezi impendulo zami. Mkhulu siyabonga kuzwakele mhlambe ke sozozwa ku comment section mangabe abantu banemibuzo wenzela ukuthi uzoba ne part 2 wenzela ukuthi ukwazi ukunaba ngokujula kuso lo sona lesihloko lesi. Kodwa ke ngiyacabanga kwamanje mkhulu siyabonga sibonga kakhulu and sesigcine kudala mkhulu akumelanga uzifihle kangaka abantu uthatha isikhathi eside umsebenzi ongibulalayo manje masisebenza sisuke masingapha futhi eGoli sisuke bese sisebenza uthola ukuthi singene emanzini ekseni nantambama ngoba kuyimanje nje sibuya khona emanzini uyayibona. Siyabonga ke mkhulu sizoze sihlangane ngokuzayo kulo iso lomoya TV siyabonga. Amen. Amen. Sense